Ndlovu Bayede Hlanga lomhlabathi umnikazi wombuso kwaZulu umnikazi wesihlalo umvukeli wesihlalo sikaZulu sikhulu kuyasimangalisa ukuthi sekunabantu ababavikeli usaphila usadla inhlamvana sisizwa nje eNqabeni ukuthi kunabantu abamaqembu ko Facebook bathi bavikela isihlalo leso sihlalo abazivikelayo isilo asazi ngabo bavikela izisu zabo sinenkinga enkulu silo kwaZulu iorder iyasilahlekela singabe nje silesikhulu sesiyatatazela emaphoyisa aqaphile silesikhulu ayisigcolisi asiboni ukuthi ngathi kushonwapi kunesizwa la ekuthiwa uGeneral ukhanyile imvimbili izole ngemgedeni yafika yangivala sesizophathwa siyindlunkulu sophathwa amaphoyisa athatha abantwana abachilize ababeke eceleni bawu0 kumanje abantwana bawazi ukuhlala amaphoyisa agcwele imfulo manje thina sasazi ukuthi amaphoyisa agadisile ukuphepha kwesilo awazile ukuzosiphatha la endlunkulu abantwana balutho manje abalutho abantwana elisho lami thayikaze isanction lo isila kaze sithi abantwana bangabi lutho umntwana mayikhawula imbube kufika amaphoyisa ashaye kanje namfaka eceleni abenze ulwabishi lamaphoyisa every second Zulu ayabhala phansi isilo masichama isilo mashayihla abhala phansi yonke into ezakalayo abanye ade beyobika ngeweekend ukuthi sesiready kumkhipha esihlalweni sesekulungele kumkhipha esihlalweni sinawo wonke izinto esibona ukuthi singakhipha ngazi sile esihlalweni uzofanele ukwazi lokho ukuthi isilo sibhekene nani kade besamuwe beyobika bona ababhala yonke imove bayabhala ama report ibone futhi abaleak information ukuthi isilo sikuphi asikwazi ukuthi isilo siphathwa umkhwanazi ucommission umkhwanazi isilo sikhulu kakhulu for that we need to make changes isilo kufanele sibe nesigungu ezokuphepha sazo mahlaba uhulumeni ukhona la amazwi akho ngiwathandile isilo sethu asiphephile if abantwana bechilizwa kanje ubani ozovikela imbubi into eyenzeke emgedeni ngathi nangifika ezansi bathi wena ungena ngathi mina kanjani ushingane wangena ushingane nomntandabuko babecashe neNkosi almost 2 years la namhlanje mina ngizotshela umuntu wangaphandle umuntu wakakhanyile eMaritzburg uthi uyaretire ngoDisemba uyele ekhaya sicela indaba amaphoyisa iattendwe immediately Mntwana Gibi ubaba ingonyama engabi sengcupheni ukhona umphathi wethu lona wena boss wethu ayekho munye mabe sibulalela iNkosi sikikisiwe kwaZulu lamaphoyisa asebenzela bana adeployiwe nabakwenze njani akekho umntwana amaziwe la ngisho umntwana vanana abanguzwini akekho umntwana amaziwe lamaphoyisa yiwo nje nizobona futhi imbomo masiphuma sihamba bazobe sebesusa kwasani ngathi manje isilo sithunjiwe umuntu ongazi akasazi imbobo ithunjiwe la Zulu fans as lezi zinto lezi angifuni ukuthi nifunde emaphepheni akahambe uhulumeni afundise amaphoyisa akhe mayizowathumela endlunkulu afundiswe indlu lamithi noma ingahleka ikhiphe lomhlathi ayihlekeli bona ayingahlukunyezwa imbube nabantwana ngenxa yokuthi banenhliziyo ezinhle bekubona kufanele ukuthi lokhu sidile nakho bekubalulekile kumanje abantu bethu ubaxoshela ukhayini basale nawe ngikhanyile yona sigora la uphethe yonke into siyacela nishitshele ukhanyile kumele siyacela nibe abantu bafanele mina besilo sithi asibonge umsebenzi omuhle wosuku sibonga umsebenzi wembube ophumelele umthandazo wamakhosi ophumelele bonakalayo ukuthi isilo somhlaba sivunywe phesheya savunywe ezulwini savunywa yingelosi lamaguqa awufakazi bobudlelwane ukuthi uhulumeni uyibophezele ukuhlonipha isihlalo sendlulamithi kandaba sibonga ngokukhulu ukuyithoba uhulumeni wenu siyamhlonipha futhi siyamthanda
and siyamethemba impilo nangenhlala kahle yemvelo. Sicela ukubonga nomama abasilethele izitshalo isivuno esihle sakwaCeza. Sicela nje ukubonga namazwi esilo akhuluma ngobumbano ukuthi asakho ubumbano nabamhlophe esakhelene nabo yize kwenzeka ezimpini nomndeni wakaMandlakazi umndeni wakwethu kodwa kumele sisabe ukuthi sikhulume ngomlando. Umlando wakwaCeza umntwana ndabuko wayibambishisa 2 June 2 July umntwana uShingane ehlophe ekhulu sekuza amabutho ezoqeda ngeNkosi uMamonga. Umntwana uShingane washaya uColonel Bristol wamshaya ngebhosho wadubula kwaze kwashona ilanga kwathamba ingalo. Ingakho bethi qiza lidala ehlophe ekhulu kade zenza zamshiya unazo ndini. Yingoba insizwa yeNkosi yalwa yathembeka esihlalweni. Akukho okusha nami ngizokwenza ukuthembeka nokufeka isihlalo. Singabavikeli besihlalo abekho abantu abazohamba bezophusha iagenda yepolitiki behambe ba-attack isile ezintabeni nasemaphepheni bethi bavikela isihlalo. Asike isihlalo ezosivikela ngokuzothuka indlulamithi. Indlulamithi the bus stop with him uyena umnikazi wombuso. Uma ethi manje sekuyiwe emakhaya uyena ophethe izintambo. But abantu abangadideki izulu ngenxa ukuthi indlulamithi inenhliziyo enhle. Ningayiphushi inhliziyo yeNkosi. Mina nje angifuni ukuyibona iNkosi itasukile. Angifuni ngiyaka-avoid. Kodwa bakhona abaqhubekayo bathi bavikeli besihlalo babiza imihlangano. Imihlangano iNkosi engayibizile ningayibingxenye yendawo lapho iNkosi ehlaselwa khona. Umhlangano uqala uzuphele nawe unikeza indlela. Abena beqala nje bethi indlulamithi this wena uphuma uhambe. Ngoba wena ungwendlulamithi ungwengonyama. Alikulungele Zulu ukuthi nifakwe kwipolitiki kwindaba engapheli zabantu abanama agendas abo abafuna ukuthi iNkosi implement into zabo. iNkosi ineyinhlolo zayo zesihlalo. uNkulunkulu angithi uyakhuluma naye ngamaphupho ebusuku. Asinike ithuba phela iNkosi isibusa. Izosibusa kanjani uma thina soyitshela ukuthi ayenze kanjani? Ubani kanti osebusa sekuyithi noma iNkosi. Ngakho ke Zulu siyabonga bakwethu bese ngakulindele lokho ngoba sizwile ethu izolo khona abafonela induna kwezinye indawo kuthiwa induna ingezi umcimbi wendlulamithi. Lokhu kufikile endlebeni zendlulamithi. Kodwa ke ngoba indlulamithi kandaba ingoyoxolo. Izolokhu ihlekile nje. Abantu abangayilandela amashwa eNkosini abangayilandela amashwa. Sicela abakwethu ukubonga bakwethu konke kuhambe kahle. Sicela nokukhulekela lezi ingcindaba. Le ndawo lena inabantwana basegazini abantu abeNkosi. Sicela nibazi abantwana basegazini. Siyacela nibazi ukuthi abantwana bakaJama, abantwana bakaMnomo, abantwana bakaMabhekeshiya. Sicela ukuthi sibone ngani ukuthi indlunkulu iyakwazi ukuhloniphana abantwana begazi abakulomuzi. Abantwana abangaphushwa indlu yendlulamithi lena izindlu zeNkosi zengonyama. Ukuthi umbuso uye phambili uqine bondaba ukuyini Zulu ukuthi nihloniphane ningavumeli ukuthi abantwana isigaba sabo sishone phansi. Ngicela nje ukubonga labezitha mntwana waminya. Ngicela nje ukubonga kakhulu wonke umsebenzi wembube ohambe kahle nanokuthi imbube ikwazi ukuthi isisebenze kangaka ngoba izolo ihamba ibanga elishona phansi emayini impela. Kodwa yabuya inamandla namhlanje sinayo. Ukube iNkosi nje bizothi haya uhlehlo lomcimbi. Kodwa ngoba imbube bakwethu siyabonga uNkulunkulu anigcine. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayede.